hhayi inkinga yona, hhayi kodwa phela kuyothiwani, hheyi lapho uma ngihamba ngilokhu ngixoxela abantu yonke into nesitori sami, vele bathi, hhayi webafo phela vele kuba mnyama kakhulu uma sekuzokhanya. Ngisho ukuthi ehheni labantu madoda, yabo nje leli themba labo leli culo labo abangitshela lona ukuthi bayazi ukuthi aluhlukanisi unyaka ngihlezi ngilizwa njalo. Kodwa-ke ngenxa yokuthi phela nami nguwumuntu ophokophele futhi ongayibeki phansi nokuy'gqaja nje ngempilo yakho nangempumelelo yakho ukuthi usazoyibona. Ngihlezi nginalo ithemba futhi kungijabulisa lokhu ukuzwa lawo mazwi uma bekhuluma ukuthi hhayi ndoda, ngelinye ilanga nawe uyoyibona indlela yabo. Mase besho khona ukuthi kuba mnyama kakhulu uma sekuzokhanya ngoba hhayi yona kuyo yonke into engiyilwelile empilweni ngizakhela yona ngiyibonile mina iphakama iba namandla phambi kwami yabo. Ngayibona futhi nezinto ezingicindezelayo futhi phambi kwami, abantu futhi nabo bangicindezela. Asigesi sebebona ukuthi hhayi nayi intwana encane ephumelele, bangicindezela abantu yabo, bangicindezela. Kwaba nzima futhi kwaba nzima ngoba kunzima nje kanje bangicindezela ngabona ukuthi oh, la kahle kahle lana into edingakalayo la kudingeka ukuthi ungabi nendaba nasihlama la yabo. Uma kuwukuthi ngisho kuthiwa sikhona isihlamo osibonayo ukuthi siyakucindezela, ilwa phambi kwaso, yazi ukuthi omunye umuntu uma usuke uwumuntu kushuthi akubonayo ukuthi wena uphokophele. Ngisho kungathiwa uphelelwa umsebenzi ukwenzela ukuthi wena uphelelwe umsebenzi, uphele umsebenzi. Kuyothi uma usuphelelwe umsebenzi acasulwe yikho ukuthi uyavuka uyofunda yabo. Acasulwe yikho lokho ukuthi uyavuka uyofunda. Yena ngokuya kwakhe ufuna ukuthi wena uma uphela urilekse kuphele ngawe. Uma uvuka futhi uyofuna umsebenzi sekucala phansi inkinga number two. Kumele manje enze something ukuthi ungavuki wena nje kahle kahle yabo. Kumele kahle kahle kushuthi kumele ngife hhayi bo madoda.